eqaphelayo eshiwo uJesu laphayana mangabe ekhuluma nabafundi bakhe elokhu nje ebafundisa ehleli nabo uthi maye bafundisa ukhuluma indaba yokuthi bakhuleke mabekhuleka bangashile phathi ukuthi ungasingenise kulingweni mayebafundisa umthandazo omkhulu uMatthew chapter 6 athi nikhuleke ungasingenise kulingweni. Ngiyakhumbula futhi exoxa le ndaba mangabe esentabeni nabo belibele ukulala yenethandaza uthi nilalelene ngabe niyathandaza ukuthi ningangeniswe kulingweni noma ningehlelwa ukulinga. Haleluya bazalwane. uJesu you would not understand kahle ukuthi indaba Jesu be consent ngokulingwa wena nje uJesu yini indaba yini le nokulingwa kangaka ukuthi uzuyigcizelele kangaka indaba yokulingwa kubafundi ngoba akakhulumanga kodwa lethu belokhu nje iphinda ukuthi nje nikhuleke ukuthi ningangeni kulingweni. Haleluya bangcwele. Ningangeni kulingweni kuyinto esolimini lwakhe ngoba ukuhamba noNkulunkulu doesn't guarantee ukuthi sizoshaya intambo. Haleluya bazalwane. No, angingasho kanjalo ngithi ukuhamba noNkulunkulu singaqapheli doesn't guarantee ukuthi sizoyishaya intambo. So amanye amazwi kunezinto kumele sibe cautious ngazo ekhambeni noNkulunkulu and one of those things ukuthi singangeni ekulingweni. Haleluya bazalwane. Ngoba ukulingwa noma ukungena ekulungweni silingeke nathi kwenza ukuthi ukuhamba kwethu kahle noNkulunkulu bese kuyamosheka. Haleluya bazalwane. Uzokhumbula ukuthi ngenkathi uAdam noEva ensimini besahamba kahle noNkulunkulu kwafika ukulingwa kuEva. Haleluya bazalwane. Kwase kumosha icebo elihle lalikhona uNkulunkulu ayenalo ngomuntu ayemdalile ngenxa yokuthi uwelile kulingweni. Haleluya bazalwane. Ngasikho kwase kuba yinto yokuqashelwa njalo ukulingwa ukuthi njalo makufika ngoba umlinga akeze ukuyeka ukufika. Umlinga ungqongqoza njalo ezolinga impilo yakho kodwa njalo mayefika kufanele wena akufice ukhulekile usemandleni ukuthi naye ngqongqozo ukwazi ukuthi wena suka Sathane. Haleluya bazalwane. Ngoba uma sehluleka ukuthi suka Sathane sizogcina sihambisana noSathane. Haleluya bazalwane. Sizogcina sazi ukuthi sihamba noNkulunkulu kanti sesihamba nesitha sethu ngenxa yokuthi sihlulekile ukunqaba ngesikhathi sokulingwa. Sihlulekile ukuma ngesikhathi sokulingwa. Ngakho lento yokulingwa bazalwane ngabonakala inganakekile kanti iyinto ebalekile ukuthi njalo sikhuleke sithi Nkosi ungasingenise kulingweni noma sifikela ukulinga sibe namandla okunqaba. Haleluya bazalwane. Ngifisa ukusho njalo bazalwane ngoba noma ukuhamba noNkulunkulu phela uthi uNkulunkulu imani ngcwele ngoba nami ngcwele. Ngamanye amazwi sihamba singcwele noNkulunkulu kodwa ungcwele bethu kuyaphazamiseka nasekufika ukulingwa. So akufika ukulinga ukuthola ukhulekile uthi Nkosi ngimise ungangithatha ukulingwa. Haleluya bazalwane. Kuthi makufika ukulinga ngikwazi ukukunqoba. Siyalinga ke bazalwane day in and day out. Siyalinga sindawonye siyalinga singaphandle. Siyalinga sisemakhaya siyalinga semsebenzini. Uyalingeka uwedwa kufika imicabango bazalwane ezongqongqoza engqondweni yakho izocabangisa izinto ezikuphambukisa ecabeni kaNkulunkulu. Haleluya bazalwane. Uthi kuJesu ke ukhulekeleni ngamanye amazwi it doesn't come automatically ukunqoba bazalwane. Ilinga it doesn't come automatically ukuthi ngoba siyakholwa sihamba noJesu siyanqoba nje kanjalo. Kodwa kuyinto yokukhulekela yokunxuswa yokucelwa kuNkulunkulu. uNkulunkulu ngisize ingangene kulingweni. Haleluya. Engathi ke bazalwane emukhulekweni yethu singaqinisa nalo kwe prayer point. Ngiyazi ukuthi uNkulunkulu masikhuleka kuye siyacela izinto Nkosi sicela usiphe ukuthi cela usenzele ukuthi cela usivulele iminyango sideclare izinto ezinhle nezinkulu kodwa ke siqinise nala kulingweni. Haleluya bazalwane. Ngoba baningi abekho phakathi kwethu kulingwa. Baningi abekho besihamba nabo sibathembile ukulingwa. Baningi bebesihola behamba phambi kwethu sibethemba ukulingwa basekho. Nawe you are not guaranteed to stand. So you better go and pray with Nkosi. Mangafumaniseki ngisendaweni yokulingwa bese ngiyanqotshwa.
bazalwane. Ungasingenise ekulingweni. Haleluya. Ngizosho njalo nje bazalwane ngisanibingelela ukuthi ayi ngiyafisa nje siqinise la kulingweni. Ngoba asikho akubhaliwe phansi ukuthi qinisekisiwe ukuthi uzodlula kuzo zonke izinto. Unless you pray that you do not fall into temptation. Amen.